yabo lona yini nami ngayalo ekhaya professor kakhulu kodwa namhlanje each and every day ngiyafisa ubuyela emumva kahle ngifisa ngisho ukugqoka ishirt elimhlophe ngibuyele edeskini era yini ngoba impilo sengayibona ukuthi kanjani ngangitsho ukuthi ngisile bahleza abantu bethi uyitshela usile kanti awuboni ukuthi thina siyakubona ukuthi awusili iqiniso lelo sekuyiqiniso lelo bafethu niyayizwela bafethu yabo awukho ukudlula ukulalela bafethu yabo njengoba sinje iyona mphumela yokungalaleli leso ani nezinto ezibhedayo yabo mina ngilimele onyaweni indaba ama-drugs ngilimele emqaleni yini ama-drugs yonke into inkinga enginayo inkinga engiba nayo ngenxa yani yesizathu sama-drugs awucabangeke wena usungenile entweni owaqale waqwashiswa ngayo usungaphakathi kuyona usuzwa lobu buhlungu engibuzwayo sengingasekho ukubuyela emumva ngoba phela masungaphakathi suke sekunzima ukuze mekuthiwa indlela yokungena isango lokungena likhulu yazi kodwa imbobo okuphuma ingalinaliti yabo ekuthenini ukuphuma kusuke sekunzima ayizwa leyo sengingasafani nani ngalesikhathi ungena esikhathi ungena usuku nakho konke ungena unemali nakini bekuphi imali bengazi kodwa masebazi nakini twenza into ebhedayo bayakhohlwa wena ngoba into ozogcina uyenza uzogcina unesandla ekhaya ucabange masufika ekhaya kade waziyo bekuncoma uyingane la ukhule thoye ubana ave iphethe kahle kodwa masufika ngelinye ilanga sekuthiwa anifihla amafoni noma beke kahle nje izinto zeni sekutshenwa ezinye izingane ezalalela umthetho wasekhaya yazi akukho mnandi kanjani ukuthi umzali wakhe akubona usufana nami angithandi kuyikona ukuthi yilento engisho ukuthi ngayitshena ukuthi ngiyazi kanti ukwazi kwami kufana nento engekho yabo yazi umzali kuzona zonke indlela osudlule kuzona nina bendlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba awulaleli lomuntu omemezayo omemeza ngathi uyakhala yalila uthi igula likaJama lichithekile awu nina bakamBhudu Bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwela kuthi kaBhekuzulu lo obingelelayo nguprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma okuyingozi la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni lokho suke sikwenza ngenhlosoni na sisuke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi nokuzama ukuthi zithi izidakamizwa ifike empilweni yomuntu kodwa iphimbo libe silihamba phambili uhlelo nje limalungana ngqo nokuqwashisa abantu uma ke ungwesilisa ungene ezidakamizweni nakho sukuyibeka ngaphansi kwakho 1 uzontshontsha 2 uzoshawa abantu uzoboshwa noma uzofa uma ungwesifazane 100% sure ngiyabheja uma ungwesifazane ungene ezidakamizweni nakho ke wena kuzokwehlela uzontshontsha bese udayisa umzimba noma imuphi umuntu wesifazane umbone ezidakamizweni ngiyabheja akekho noyedwa ongakaze weze wawudayisa umzimba so la ekudayiseni ngomzimba kunabantu abagcina bedlala ngabantu labo kuyibona abadayisa ngomzimba bagcina beyizisulu zokubulawa njengoba sike sabona nje ukuthi kune video kade circulate enkundleni zokuxhumana owesifazane owathathwa abantu edayisa umzimba bayomshaya bamdlwengula bamkhipha amehlo kodwa ke bamshiya bethu ushonile kodwa ngenhlahla yakhe ke wagcina engashonanga iyona ncuphe osukuzibeka kuyo uma ungena ezidakamizweni kodwa ke namhlanje azizile ngalokho size ngohlelo ngaphansi kweMPTV1 Foundation lapho khona esihambele elinye lamaqembu ebhola elikhona eAlbert Park sikwenzelana lokhu nami ibhola njengoba kunokufika abantu bezokhuluma abantu besilisa abaningi abafikayo bake bekhulume igama lokuthi ungagadeki nokungabi bikho into umuntu abhizi ngayo uma umntwana kumholela ekuthenini agcine ewele ezintweni ayingacabanga ukuthi engawela kuzona so lento yezingane ezincane lapha sinabafana lapha sinamantombazana lento yokuthi umfana kumele avuke eksena esikoleni uyabuya washisha ethi wenza umsebenzi wasekhaya manje ngo4 ntambama usejimini leyo nto iyodwa iyamqoqa la egroundini kukhona ucoach kube nokapteni bonke labantu laba kumele ubathobele kumele ubahloniphe
kakhulu into efakwayo ngaphezulu kwebhola idiscipline, ukuhlonipha abantu abadala, ukuyihlonipha umuntu nokufundisa umntwana ukuthi engaphokophela kanjani ukugcina ekwazile ukuthi ephumelele ezifisweni zakhe. So khumbula ukuthi intsha iyona eyikusasa le South Africa. Kulezi ingane lezi akubona bonke abantu abazophumelela ngebhola. Kulabo abantu khona abantu abazoba odokotela, khona abantu abazoba onesi, khona abantu abazoba amaphoyisa, kuno president kulezi ingane lezi. Okay, ngoba kunale kuhlukana kwabo ngendlela abazophumelela ngabo masebe badala. Uma thina mina nje njenge MPTV1 ngingakwazi ukuthi ngixhase abantu abayikusasa lesizwe, kusho ukuthi lokho kwanami uqobo angizikhathalele. Kusasa kuzofika isikhathi la ngizophelelwa khona amandla. Ngoba namhlanje ngisakwazi ukugijima ngifike la ngithanda khona. Kuzofika isikhathi lapho engizogula khona. Uma sengigula ngizodinga unesi ozokwazi ukuthi anginesi. Ngizodinga udokotela ozokwazi angidokotela. Uma kunezigebengu ezifuna ukwenza izinto ezirong mhlawumbe ngabe emzini wami noma empilweni yami, sizodinga amaphoyisa azokwazi asivikela. Zonke lezo zinto lezo zizophuma kulezi ingane. Uma sithi isiZulu inkunzi sematholeni, siyazi isiZulu ukuthi sisuke sisho ukuthini. Ngakho ke kubalulekile noma kunyanzelekile ukuthi namuhla sifike la sizokhuluma nanazi ingane. Ngiphetheke la ezinye zezinjake lezi abantu bayamazi bathi uNkosi omunye futhi oke wabakhona la ngaphansi kweMPTV1 uyindoda enolimo ngendlela eyisimanga. Nengicabanga ukuthi kukhona mhlawumbe okuthile angakufisa ukukudlulisa kubona laba bantwana, ngoba khona umbuzo sengingababuza wona kodwa abangibazwanga kahle. We qiniso nje athi ngibuze nangu qiniso, uyafisa ukufana nale ndoda mosumdala? Chawu, ikhuluma kuzwa le mfana. Chawu, yini inkinga yakho? Nawe wazi kodwa yena namhlanje mhlawumbe uzokuchazela kuNkosi ukuthi iziphi izinto okumele nigweme, iziphi izinto ekumele nisticke kuzona ukuze ningagcine nithathe indlela le ayithatha. Kwesinye isikhathi into engizonifundisa wona, kodwa anginigqisha umoya ukuthi lento kumele niyamukele. Kunabantu uNkulunkulu ababekile ukuthi babe izibonelo kunini, ukuthi uma uthatha le ndlela uye ehlathini, uma uthatha le ndlela uye ekukhanyeni. So kuzoba kunina, kuzodecide nini. So njengamanje ngizodedela uNkosi akhulume. Nkosi, ngathi uyayithingela, ucabanga mfethu ngithini ade ngithini nje? Angekuzwa mfethu, ongithine ngiyothi mfethu nami ngudlulisa umyalezo kubafethu. Bafethu nisibona nathi siphila kanje asithandi. Kuyikona ukuthi sayitshena ukuthi sisile sisengangani, sayitshena sihlakaniphile, sathathini indlela ezibhedayo, sakhetha ukungabalaleli abazali noma befika abantu abadala abanjengocoach benu besiholela emagroundini sibabuza ukuthi hawu sesiyomosha isikhathi sethu. Yayibona ukuthi sodlala nini mesiyodlala ibhola, uzombheka nini ubani mengiyodlala ibhola. Leyo nto ayisizi bafethu. Into eyinkinga la isekuthenini thina njengoba siyintsha sike sithande ukusike sijabulela ukuthi siyiphathe, kanti ukuyiphatha akusizi indawo, ukuholela ekuthenini ugcine wenza into ezibhedayo. Yabona nje manje ngabe mhlawumbe awukho la, kodwa mhlawumbe ngabe komunye umngane wakho ongekho la, lo mngane wakho ongekho la asimazi wenzani, mhlawumbe uyabhema. Njengoba ebhema uhlala naye eduze kwakhe, yini into ezogcina yenzeka? Uzogcina ethi mngana mshala kabili nawe, ngoba yini unale yanto yokuthi vele ngingizwe ngobani noma ngifuna ukuzwa ngomunye umuntu, noma yena mombuka ngathi usestyleni ngathi uyi-out. Yayibona mase uthathani leso style esibhedayo. Bafethu mina umyalezo engudlulisayo ukuthi ngiyanicela kuko konke okwenzakalayo, yabona nasekuthenini noma abantu befaka imiyalezo kunina, khona vele kwesinye isikhathi iy'nkinga enizohlangana nazo, khona nisayingane, khona izinto ezothi uma yikhulunywa abantu abadala niyilalela kuwena ingafiki kahle, kanti iyona into ekumele uyibekezelele ukuze ugcine uwenze njani, uphila ngendlela engcono. Because bafethu esikhathini samanje siyahamba, angicabanga ukuthi nani niyakujabulela ukusibona sigcwele emgaqweni kanje, sigcwele phansi kwamabridge, sibhema idakamizwa, senza izinto ezibhedayo.
ebhedayo. Angicabanga ukuthi nawe uyakufisa kusasa ukuthi umzali wakho akubone ufana nami. Yazi akukho mnandi kanjani ukuthi umzali wakho akubone usufana nami. Nami angithandi. Kuyikona ukuthi yilento engisho ukuthi ngayitshena ukuthi ngiyazi. Kanti ukwazi kwami kufana nento engekho. Yabo yazi umzali kuzona zonke indlela osudlule kuzona. Osazohamba indlela yena sewadlula kuzona lezo indlela yonke into osuke ekutshena nosuke ngakuqambela manje usuke ekutshena iqiniso ekuthanda njengengane yakhe yabo ekuthenini mntanami ungawenza u1 no2 no3 mase wena uthi hawu wena manje ngoba wena wakwenza nje yena useyazi ukuthi njengoba akwenza kwamholelaphi yabo yibuphi umzima adlula kubona kule nkinga abhekana nayo njengoba esuke ekhuza wena usuke engafuni ukuthi wena udlule kule nkinga adlula kuyona nayo yabo ingakho ngithini bafethu ukulalela ave ku right ngoba yini uma ulalela ugcine umuntu onjani o right abangani vele uma ulalela bazothini hawu itshentsi usile buka lo islima bukulalela ubani bukuzenza into engcono akekho umuntu ongcono emhlabeni into ebalekile inhlonipho nokuthi uzazi ukuthi uyaphi ufunani yabo ngoba ekugcineni uma ungazazi ukuthi uyaphi ufunani nempilo yakho iyohlezi yenza njani ishiyana nawe yabo ekuthenini bafethu asingayilindi impilo asiyihlangabeze ekuthenini mfethu izinto uNkulunkulu akudalele zona njengoba sila ungafuni ukuthi uNkulunkulu azayibeke phambi kwakho sebenza kanzima ukuze ufike kuzona ukuze noma usufikile kuzona wazi ukuthi kumele uyisebenzise kanjani ngoba thina into esibulalayo esikhathini samanje abazali bethu yabo basithatha kanjani basithatha isokwamaqanda basenzele yonke into uthola sesikoleni uyingane mhlawumbe una 5 kodwa wena esikoleni ukhera u50 rand lo 50 rand uyingane kuwena uzowenzani uyingane u50 usuyaqala manje esikoleni uyafika uyachomchomela abangani bakho angithi lapho kuholelaphi ekutheni yenza izinto ezibhedayo ngesikhathi suqala wenza izinto ezibhedayo umzali wakho useyaqala mntanami kuukuthi akuncenge ngabe wenza njani uqondisa ingane yakhe usabani usaba ukuthi ha kunomthetho emhlabeni umthetho awusebenzi into esebenza ukuthi ubani umzali wengane yabo ingane kumele ilalela umthetho wasekhaya ingalaleli umthetho waseParliament because owazi ukuthi labantu abakhipha leyo mthetho emzini yabo kunjani ungathola ukuthi emzini yabo kuqondile kodwa ngoba bona banendaba nomunye umuntu ongaphandle yabona into engiyibukile mina la eSouth Africa umuntu okhona ukhona for yena nomndeni wakhe hayi omunye umndeni wangaphandle yabo ekuthenini nina enhlanhla enkulu eniphiwe uNkulunkulu ekuthenini kube khona umuntu ofana noprofessor ozokwazi ukunikhathalela phela yabona into ayenzayo ukufana nomuntu onikhathalele ngoba yini unikhombisa indlela zokuphila futhi unenzela izinto enizibonayo nani ukuthi eyishuthi ngempela mangase ngenza ukuthi ngingagcina nginje yayibona leyo nto uyanilethela ulwazi kunina nihleli emakhaya nasemagroundini cabanga uhlele egroundini ufika umuntu ozokuphakela ulwazi mase ke thina bafethu singayisebenzisini imiqondo yethu nokuthini sithanda ukulalelana inhliziyo kakhulu nokuhalela izinto ezibhedayo too much ekuthenini ubona ubani enza ukuthi ephuza utshwala kumnandi ehamba nezintombi eziningi nawe mase ufuna ukuphuza utshwala uhambe nezintombi eziningi awumazi yena njengoba ephuza utshwala nezintombi eziningi ukuthi ucabangani wena uzofuna ukulingisela yena kanti uyazi yena ukuthi ngesikhathi sakhe wenza izinto eziright uthi yambona ekugcineni sesesikoleni kodwa manje yena la esikoleni niphuza utshwala nenza izinto ezibhedayo mase kufika isikhathi sokuthi akuphuma iphepha uhamba phambili ubani awubani kade edakwa nje ubani kade enza ukuthi wena ujaha ukulingisela yena kanti yena uyazi ukuthi mina isikhathi engisithola esincane ungangibona nginje kodwa ekugcineni ngiyazi ukuthi ngifunani wena usuphike naye kodwa wagcina wenza njani usala ungenalutho ingakho sithi bafethu siyawudlulisa lo myalezo ngiyaphinda ngiyasho izidakamizwa bafethu azikho right esikakhulukazi yabo nje wasiyingane ugwayi iyona into yokuqala ugwayi yabona ugwayi uthola ngisho esikoleni phakathi esikoleni uthola ugwayi uyabhenya udayiswa ngisho omama ucabange umama omdala onetafula kodwa ukwazi ukuthi adayise ugwayi etafuleni lakhe eprimary okusho ukuthi leyo mama ukukhombisana akakukhathalele kwami okwakuminye imizi emzini wakhe akawuvezi ngisho ukuveza ugwayi emzini wakhe ubeka emabeleni ekuthenini izingane kumele zingawuboni ugwayi kodwa mase esikoleni akanendaba ukuthi ezinye izingane zakwenye iminye imizi zinani ingakho ngithi mina yonke into oyiyona yabona uma umuntu uhamba
thina sike sibuka ukuhamba kwakho ukuthi yabo indlela ohamba ngayo, indlela ohamba ngayo kumele ipresente ikini noma indabuko yakho la uqhamuka khona. Yabo singathi mawuhamba kuthiwa hawo yazi kodwa umfana kaBane akafani noBane ngoba uBane siyamazi, ubaba uBane uhloniphekile kodwa and futhi uright indaba pho umfana kaBane nawe kujabulela ukufana nobaba wakho. Ungathi wena ngoba ngizofana nobaba, ubaba ephila usaphila isikhathi sakudala manje sekuyisikhathi samanje sekusebenza thina. Ayisebenzi leyo nto, nathi ayisisebenzelanga, nisibona sila ngoba yini ayisisebenzelanga. Ukuhlakanipha ekugcineni ugcine uba nani nezinto ezibhedayo. Yabo mina ngilimele onyaweni indaba ama-drugs, ngilimele emqaleni yini ama-drugs. Yonke into inkinga enginayo, inkinga engiba nayo ngenxa yani yesizathu sama-drugs. Awucabangeke wena usungenile entweni owaqale waqwashiswa ngayo, usungaphakathi kuyona, usuzwa lobu buhlungu engibuzwayo sengingasekho ukubuyela emuva ngoba phela masungaphakathi suke sekunzima ukuze mekuthiwa indlela yokungena, isango lokungena likhulu. Yazi kodwa imbobo yokuphuma ingane inaliti. Yabo ekuthenini ukuphuma kusuke sekunzima. Ayizwa leyo nto. Sengingasafani nani ngalesikhathi ungena. Esikhathi ungena usuke unakho konke. Ungena unemali nakini bekuphi imali bengazi. Kodwa masebazi nakini twenza into ezibhedayo bayakhohlwa wena ngoba into ozogcina uyenza uzogcina unesandla ekhaya. Ucabange masufika ekhaya kade waziyo bekuncoma uyingane la ukhule kuthiwa ubana ave iphethe kahle kodwa masufika ngelinye ilanga sekuthiwa anifihla amafoni noma beke kahle nje izinto zeni sekutshenwa ezinye izingane ezalalela umthetho wasekhaya seyiqwashiswa ngawo wena usufana nani nesilwane kodwa kini. Yabo ucabanga ukuba isilwane kini leyo nto ibhlungu kangakanani. Mina bafethu ingakho ngudlulisa umyalezo ukuthi bafethu ayikho into ebaluleke njengokuhlonipha abazali noma umuntu omdala. Yabona njengoba nino coach, yabona ucoach njengoba ekwazi ucabanga ucoach mhlambe yena kunezinto ekumele ngabe yazenza njengamanje. Mhlambe kumele ngabe usemsebenzini noma kumele ngabe mhlambe uyaphanta indlela thizeni noma mhlambe khona indlela yokuphila kumele ngabe yayenza kodwa uthe no yazini ukuze izingane zala eroundini yami la endaweni eyangasekhaya ngifuna ukuthi yazini ziphile ngendlela eright. Othi ngizamela ibhola ngiyifaka egroundini. Yabona ngesikhathi sonke isikhathi wena ufika uza la egroundini omunye amsho uzasho ukuthi indaba ucoach njalo nje mase sifikile bani aniyeke ukwenza kanjani enze kanje njalo uyasithethisa nje ucoach hayi ngoba esuke nithethisa uyaniqeqesha kahle kahle ukuthi wena zazi ukuthi ubani. Yabona ngesikhathi uthwele umzimba yazi lento ifana nani, ifana nokuthi yabona umuntu okhule kubo eyiqanda enayo yonke into uma washiwa abazali leyo muntu loyo kuba nzima ukuthi aye phambili ngoba yini usuke sekunzima yonke into sekumele phela manje ayijulukele akakwazi yena ukujuluka abasekho phela abazali ababejulukela yena manje impilo kuyena sekufana nani sengazi ukuthi manje ulahliwe noma mhlambe impilo isinzima noma akasekho umuntu oseduze kwakhe kanti bakhona abantu abaseduze kwakhe ingenxa yani abantu abaseduze kwakhe badingani ukuthi abahlangabeze angazi umuntu afike ngqokwena wena uhleli phansi nje uhleli kanje. Yazi mina ngiyasithanda lesi sikhathi sokuthi ngibe la ngafika ngeza kunina nganidlulisela umyalezo nangendlela engizizwa ngayo nangendlela engiyiyona. Yazi ukuthi mhlambe abanye abantu abangibukayo nokuthi ubani uzothini nani mina nginendaba nalokho enginendaba nakho kukodwa ukuthi ikusasa lomunye umuntu angifisi libe njengelabo ngoba yini igcineni ngiyazi ukuthi ekugcineni kuba njani uma se usula kule ndawo engikuyona. Ubuhlungu engibuzwile angifuni ubuzwiwe umunye umuntu mina kodwa ekugcineni ngisho ukuthi bafethu ukuhlonipha kubalekile, ukuhlonipha ayikho into edlula inhlonipho and futhi ungayitsheni ukuthi wena uma ukuthi mhlawumbe akekho umuntu ekhaya ozokuyala noma akekho umuntu ekhaya ozokuqeqesha noma ozokwenza ukuthi uhloniphe noma umuntu njengomzali wonke umuntu mayibonele ekhaya ungayitsheni ukuthi wena ulahliwe. Abazali bakhona nangaphandle abangakuzali badingani badinga ukuthi babone imisebenzi yakho nenhlonipho yakho. Yazi ngesikhathi uhlonipha omunye umuntu wangaphandle naye lowo muntu uyabona yazi ingane yakabani
uma ngase kuthiwa ngempela iyathola ngempela ukuthi ifundiseke ngendlela e-right, yazi ngawumuntu o-right ngoba yini ubona indlela owenza ngayo. Kodwa wena uma uzothi ngoba vele anginamuntu othi ngizenzele kanje, yonke into izohamba ngale ndlela ofuna ngayo, kodwa ekugcineni isiphetho sayo ngeke sibe ngendlela yakho. Kuzovela ukuthi wena kumele ngabula kungasekho ukubuyela emuva. Awucabanga ususephansi wena sekumele uphume isemgodini la kumnyama, kodwa manje abantu uyabezwa phezulu ufuna ukuyakubona ayikho indlela yokuya kubona. Manje ngoba yini usuvalelekile, ubani owayifaka emgodini uwena, ngoba yini ujaha ukuthi uhambele yonke into phambili. Ungahambeli yonke into phambili, ilinde into ifike kuwena ngendlela e-right. Hayi uNkosi ugeqa amagula, hayi Mnqobe usuzoyona Mnqobe, hayi usuzoyona Mnqobe, hayi bafowethu niyezwa kodwa niyayizwa into ekhulunywayo. Yazi indlela enibaluleke ngayo ngeke nize niyazi. Njengamanje kusengenzeka emqondweni wenu kube ngathi siyaphupha ngoba utshala namhlanje kumele kusasa. Yabo njengamanje mina ngiyirazo kunene, ngizoguga nina niba amarazo, ngizobe sengidinga obani, ngizobe sengidinga nina, akinina izintwana zami. So yabo lento ayikhuluma abafowethu nisazoyibona, nizoyifica ezikoleni, bazofuna ukunibhemisa, bazofuna ukunizwisa. Uzoba nomuntu ovunyiwe esikoleni oyisikhokho obhemayo ophuza ongabahloniphi othisha, wonke umuntu ofisayo ukuzwana naye. Ekugcineni kuzokwenzakala nempilo yakho, uzogcina uyithola usondela kuloya muntu, ugcina ungena ekubhemeni. Yabo bonke labantu laba ababhemayeni babukala laba basehungeni, bonke baqala ngeluzi, baqala ngensango, baqala ngoncika. Kuqala kahle kodwa isiphetho sakho kuphelele emgaqweni. Awusondele Mnqobe, awumnike Nkosi eke banika umthetho, awubonika umthetho Mnqobe. Hey, ake bedla umthetho labantu laba, ake bedla umthetho labagumede ngeke. Anidla umthetho, hayi anjina nje nidla umthetho. Yeah, lento okhuluma nga professor, ngiyafisa mina ukubuyela ekubeni ngangabo labafethu labo. Senginawo lo mqondo lo ngoba yabo indlela eqondile la ngizoyithatha khona. Yazi nje obekhuluma uNkosi manje, ngifunde enye into, kunesikole, mophuma esikoleni uyadecide ukuthi uyaphi. Kodwa yabo iground ni powerful, iground ukuze groundini upowerful bafethu. Ngoba yabo la njoba bela igroundini professor, ngeke qhamuka umuntu udayisa mhlambe njengesidakamizwa. Khona ucoach la, khona ucaptain, khona nawe professor, baningi abantu abadala la. Angeke kwazi ukuthi eye kuyena lowo muntu eyosebenzisa leso sidakamizwa ozobe siphethe ngaleyo nkathi. Kodwa esikoleni unegunya lonke, yini othisha abanakile ngaleyo ndlela. Yabo lento ngibuka manje njengoba ekhuluma uNkosi ukuthi yazi la igroundini iyona indawo ebalekile almost okudlula khona esikoleni. Yabo leyo nto. Okay, kuyafunda esikoleni, imfundo iyona ebalekile. Kodwa ekugwemeni indawo eziningi iground bafethu lona elibalekile. Yabo njengokuba kwenu la uEra ucoach wenu nocaptain wenu bafethu akekho obaleke okudlula yena. Uyasacrifice yena ngokuthi nina nibe safe. Nina mhlawumbe lokho kwamanje ngeke nikubona, ngeke ninginake, kodwa uyena umuntu obalekile ukugwema into eziningi engabe zenzakalala kunini. Ngaphandle kwebhola leli lidlalayo, oyedwa wena ngabukephi manje, omunye ngabukephi manje, ngabe uyicabangela indaba zakhe, ngabe ucabanga umngane nami ukuthi umngane nami hleze ephethe imali esikoleni, uyena ohleze ehamba phambili. Yabo leyo akusizi lokho. Yabo leyo yini nami ngayalo ekhaya professor, kakhulu kodwa namhlanje each and every day ngiyafisa ubuyela emumva kahle, ngifisa ngisho ukugqoka ishirt elimhlophe ngibuyele edeskini era. Yini ngoba impilo sengayibona ukuthi kanjani. Ngangitsho ukuthi ngisile, bahleza abantu bethi uyitshethe usile kanti awuboni ukuthi thina siyakubona ukuthi awusili. Iqiniso lelo, sekuyiqiniso lelo. Bafethu niyayizwela bafethu. Yabo awukho ukudlula ukulalela bafethu. Yabo njengoba sinje iyona mphumelo yokungalaleli leso, iyona mphumelo yokungalaleli. Ama-answer akhona ibazi enginazo, ukugula enginakho, ukungcola enginakho. Wona ama-answer ongalaleli wonke lawo. Awukho ukudlula ukulalela. Motshelwe ekhaya lalela lokho otshelwa khona. Umzali ngeke akulahlekise ekutshela ongekho. Omdala nginawe mekukhuza mulalele. Omdala ngeke akutshele ongekho.
kodwa umngane wakho lothi wena umngane wakho uzokutshela ongekho umngane wakho onjani uzokutshela ukuthi iyashaya lento umngane wakho onjani ongakutshela ukuthi wena usazoshawa abantu ongakutshela ukuthi usazomlala eminyango ongakutshela ukuthi mina ngangazi ukuthi umuntu odle emgqomeni umuntu ehlanyayo ekhanda ngangitsho ukuthi mina umuntu ongagezile umuntu okliniceke kubo kanye umuntu okhanda imoto kodwa azi lento ngisese ngisisidakamizweni ngayibona leyo nto imina namhlanje lo muntu engikhuluma ngaye ngikwazi ukufaka isandla emgqomeni ngiyithathe into edliwa ngiyicoshe phansi kodwa ngangitsho ukuthi umuntu ohlanyayo wenza leyo nto yini impilo esidakamizi kanjalo kodwa mungalalela angeke ufinyelele lapha ekutheneni udle ucotshe something ufake emlomeni kahle ukulalela bafethu ikhona okumongo yonke le important ikona okubalekile kunakho konke ukulalela umzali nomdala nginawo mengithi omdala nginawo captain wakho nocoach wakho othisha lo mdala nginawo emlalela ayikho bafethu into ekuthiwa umngane lento etshoza umngane wakho isona sitha sakho hayi coach awusondela phambili ira mfowethu lokhu uhlehla mfowethu lokhu uhlehlele emumva mfowethu ekubeni nenza umsebenzi omhle kangaka mfowethu nisabani nisabuka uma phambi kwabantu noba fight yazibona kahle ekuyibona laba basabukuza professor ibona abaphethe impilo zabo mina yazi into engidlala ibalulekile yazi into engiyifundayo mina ukuthi sometimes ungenza into wena ungayazi ukuthi inkulu kangakanani noma ibaluleke kangakanani yayona lento ebashaya amandla lento abayenzayo abawa understand sithi mina noba ngisebenza abantu abaseyidakamizweni ngiyawa understand amandla labantu yazi abantu laba mfowethu ba powerful bagwema impilo bagwema into eziningi hayi coach awusondele coach ngasimnikeze ithubu coach athi kufake la ile ngibafu bafu la sinilethela amabhola sinilethela amabhibha engaphatha kabi uma ngibona yini jima ngamabhola nje ayibhola leli bhola coach athi no ngeke ngayitshela intwana ukuthi hayi mfethu ngizozama mfethu amandla ngibanga nawo mfethu into engibe namandla ayo awunikhipha amabhibhi lapho ntwana namba la ngabona ukuthi intwana inawo amabhibhi okwesibili ngithenga amabhibhi yena nafana athi ngibuza uqiniso wena qiniso wena qiniso ufuna ukucela nguma wakho ufuna ukuthatha uvele yebo umzali wakho qiniso apha amabhibhi ngoba nganifica ningena amabhibhi nganithengela amabhibhi apha lawo amabhibhi lawo uphelelwa amagama vele abembalwa nanga umuntu abaphethe ngebhola umuntu wesifazana ophethe lezi insizwa ngebhola awuvele kulu hey awuzukusokola ke la apha amabhibhi ngoba wena obaholayo awuwazi yabona nisazombona ku TV lo muntu lo uhubhala kabi lo muntu lo ubhizi uyabahubha la uhubha wena qiniso hlezi ukhala hlezi uhutshwa la khona itheam endawo uyahutshwa ngeqiniso coach Aristin kuyaphila kanjani hayi siyaphila mfowethu siyabona umsebenzi omhlanga kamadodeni wenzayo ngabe inhloso ngqangi yenu ukwenzani ngalezi ngane ukubingelela nje ohlelweni mfowethu igama nguzenzela ngakwaZulu Lesibongo indaba ezithi Chumasi sendele kaShaka lingenabona nihlekani yini nihlekani indaba ezithi ekhaya kaNongoma umkhaya yena ira musukuthelela wena anti impisa endlini mkhaya umkhaya ngaso impela isosuthu ngasenyokeni hawu madoda etsizweni impela kukhanya umkhosi omhlanga uzobe kulewe weekend usekhaya ubuyela nje lento esikhuluma ngayo emalana nebhola ngihlangane no coach Ira ngibone ejimisa izintwana la I was like okay wenza into enhle ngiphethe iphepha mina lokuthi ngingaba umsizi wakhe ngeza kuye hayi mfowethu ngazethula kuye ngicela ukukusiza wathi hayi mfowethu ngivula izandla akujwayelekile lokho umphethe umuntu awome zokubuye sikhulume kodwa wavele wavula izandla then hayi saniyazana nithi ngaba kaNongoma asikazali cisazane sebethi no 2 months sazana besingakazana hawu imhlola le umuntu owesazane uSipho uSipho ukhipha ngela mkhaya wami ngqo so uphilo bephila no coach Ira so ngaxhumana naye wathi hayi uIra yakuya kanankinga akaze ngazangisa ngayiyela mina kuye ngoba wathi hayi umuntu ongena wasekuzona amagazi
kwasho ukuthi into esiyikhulumayo iyodwa ilanguage mayiyodwa vele ngeke kube khona inkinga ngafika hayi sabambisana maye ngekho ngikhona ngangekho ukhona makuthi asikho sobabili kuba nendlela ukuthi siya communicate bajima kanjani ngoba sobabili asikho bafanele sikhave ezinye zezinto zempilo hayi sabambisana kwaze kwafika ekutheni hayi siyabona ukuthi hayi ziyaqhubeka ziyakhula intwana ziyakhula inhloso ke enkulu yonke lento le ukuthi babuye esikoleni ngo3:30 abakwazi hamba begcwala yonke indawo abathola indawo eqoqekile abazokwazi ukuba kuyo bahlangane benze into efruitful njengalibhola ibhola linento eziningi besides ukuthi ibhola noma i-football uyakhula ngokwempilo mina I teach abatshela ngathi mina angisuku coach ngiu-teach mina ngikhuluma singakajimi ngikhulume sesiqeda ukujima esikwenzile ejimini kuyiphathi yakho mina sengikwenzile ukuthi ngikhulume singakaqali ngakhuluma sesiqedile lokho kufanele ukubambe kakhulu ukuthi ujimeni nani sekukwakho lokuthi uyakufuna noma ukufuna nokwami ngokwakho ukuthi wazi ukuthi impilo ihamba kanjani ngoba asazi ukuthi sesiphatheleni kade ukukhuluma abafowethu bakho onkosi ngibezwa ngiphatha kabi kodwa ke nginethemba lokuthi bona laba basemva wethu bazoba nakho ukuzwa ukuthi bakhona abaphambi esibabukayo abahambe ngendlela engekho engathi engaqondanga so bona fanele benze ngendlela eqondile so sabuka ukuthi hayi manje siyashoda ngento eziningi awu usiyangitshena ucoach ukuthi hayi unendoda ezovela la nakusofile ngiyabona ama people nawo amahle the Fury original siyabonga kakhulu bethu kukhulu lokho mina ngiyazibophezela azonakelwa yimi ma people ngoba ngiyeza ukhala ngoqinisa ukuthi hayi aqinisa kanako uqinisa azohlala kimi ngenze sure ukuthi nawe mawufika la ufika clean kuyakugcilisa ukuthi hayi abantu bakhona asebenza ibhola ulicontrol ibhola liyaguga and bethu amabhola abhedala so bafowethu siyacela nalapha ababukayo emakhaya izintwana lezi ezinye ayinawo amakhokho namabhola lana bese ngilwela ukuthi at least awabe u2 lingabi lilodwa cause baningi labantu laba mhlawumbe mayefuna ukushaya ama drills ucoach ekungasetshenziswa ibhola elilodwa so siyacela abafethu nomunye mhlawumbe ongaba nawo amandla ukuthi afake isandla ongakwazi mfethu sithengele izintwana amakhokho mhlawumbe sithenge namanye amabhola ane quality right cause mfethu siyakholelwa kulento eniyenzayo abafethu mina ngiyakholelwa kakhulu kulento eniyenzayo that is why ngizama akho konke okusemandleni ukuthi ngikhiphe lokho okuncane nginakho ukuze bezokwazi ukuthi beqoqeke ngoba njengoba ngisho kwayena lo muntu owayiqala lento era aka understand amandla wayo nami ngaqala iMPTV1 ngingawa understand amandla ayo kodwa ngokubutheleka kwabantu kwagcina kucaca ukuthi iMPTV1 akuyona yami yabantu they understand le nto le mina sengifana nomuntu manje oyisithunywa othunyelwe kubantu osekumele manje aseve enze umsebenzi wani wabantu ingakho namhlanje ngithi okay kukhona lonke sengikuzwile kulaba yabo bonke abantu labengihlale ngikhuluma nabo abangamapara basemgaqweni kuyavela ukuthi inkinga enkulu lapha ebantwaneni abancane la inkinga iqala khona thina sijaja ifinal product uthi ulala emgaqweni asibuke emuva la kuqala khona so uma ngaba namandla sifuna ukuyibamba ezimpandeni that is why mfethu ubona siletha nje lamabhola nalamabhibhi ikhona mfethu okukhona asinabaxhasa asinalutho konke sikwenza ngokusemandleni ethu and into yazi kuthini engifuna niyazi lento esiyenzayo asiyenzi ngoba sinemali asiyenzi ngoba siborekile kodwa siyenza ngoba sikholelwa kunini njengoba ngishilo ngathi phakathi kwenu khona bazoya kuma TV ngebhola phakathi kwenu khona bazoba amaphoyisa phakathi kwenu khona bazobothisha phakathi kwenu khona bazobonesi khona bazobodokotela lezo zinto siyayidinga nithanda ningathandi ngeke kuthiwa bonke abantu sebengabadlali bebhola kodwa iyodwa into ezoniqoqa ilona ibhola up until imiqondo yenu ikwazi ukubona okwrong nokright ngakho abafowethu siyanicela abafowethu sicela nizame ukuthi niziphathe kahle nihloniphe ucoach nilalela kushoyo ukuze nizokwazi ukuthi kusasa nibe nekusasa eliright angazi noma ucoach besekhulumile noma manje ngibona athi ngathi bafuna ukujima futhi phela ngiyazazi lezebhola izikhathi sibabele lo hour lokugcina then sikwazi ukukhuluma sekulungile bafuna siyabonga kakhulu mfowethu ukukhulu lokho kwenzile sithembe ukuthi nabafowethu abanye ababukelayo bazokwazi ukuphosa lokho sizobona ukuthi kusize wena ukuthi bese kuvela nabanye abantu ukukhulu kakhulu siyabonga kakhulu nanka amabhola sehlukile ke manje vala lapho umnqobi